Apostoli ngicela namhlanje kafishane ukukhuluma ngenkululeko etholakala kuKristu. Freedom in Christ. Oh amen. Into oqala bazana ufuna sivumelane ngayo ukuthi uma indoda nomuntu isikhulula siyoba bakhululekile impela. Oh amen. Kodwa ngiyacela singasebenzisi ukukhululeka esikuthole kuJesu ukuyele ezintweni asikhulule kuzo. Angiphinde futhi. Asingasebenzisi freedom esiyithole kuJesu. Sisebenzele ukubuyela ezintweni uJesu enzenjani bazalwane asikhulule kuzo alo igama kaJesu. Ingakho wonke umzalwane okhona la endlini kufuna ahambe alibone ithuna uJesu amkhipha kulo lesono. Ngishada ngoamen. Ufuna umuntu ahamba enjani bazalwane alibone ithuna uJesu amenza njani? Ngoba uma ungalibona ithuna lesona akukhipha kulo kusho ukuthi usephakathi kulelo thuna. Oh amen bazalwane. Nikhona kodwa bafowethu you see bazalwane enye into ofuna njengebandla singayigeji kancane. Never undermine ukukhululwa. Yeah, ungakuthatha kancane lethi inkosi ikukhululile. Alibona igama kaJesu. Angithi leto ukukhululeka phela mpostoli siyibona zonke insuku. Sometimes ukuthi uvakashela ihlobo sakho njena esiye sichaza ukuthi hey yazi mzala anginamali uthi wena kwenze njani uthi hayi bengade ngilanda omunye ubaba ezoqinisela umuzi. Njengoba ubona lesikhonkwane nje usifakile ngo-8,000 kuze ngingashawa izulu uthule wena ucabanga ukuthi njengoba mina ngingena sikhonkwane ngingenathayipe kwendlu ngingenawo ngisho ibhodlela hey kanti uJesu njani uJesu awunikhona bazalwane awuthanda khona ungakuthathi kancane uhamba ukhululekile eJeswini awunikhona kodwa bazalwane bahluphekile abantu la ngaphandle. Kunabantu abangakwazi ukuya emsebenzini bengekanga imlilo. Kunabantu abangakwazi ukuya emsebenzini bengancindanga. Kunomuntu ongakwazi ukuya edolobheni nje engayithelanga ngey'nto zakhe. Kodwa thina sivuka kuseni sithi baba siyabonga. Makasho u-Israyeli ukuba uJehova ubengenathi abasiphele endleleni. Awunikhona bazalwane awutshela bakhona mthula uNkulunkulu lo. Emini uyithunzi lethu. Ebusuku uyinsika yomlilo. Emini uyisihlangu sethu. Emini uyasithuya ithunzi lethu. Singamthathapho njengawe. Awutshela noma I am free. Izinto ezazingihlupha ayisangihluphi manje. Nangabasukela ebusuku ngihlushwa amaphupha amane. Wafika uJesu. Nangakwazi ukuphila ngaphandle kwentaba esiqeni sami. Wafika uJesu. Bazalwane. Haleluya. Sinjani kuKristu sikhululekile. Awukhuluma nawe. Sinjani kuJesu bazalwane? Abazalwane ngiyaphinda futhi. Ungakuthatha kancane uthi umzalwane nje. Like free. Uhamba ungabheke emuva. Lakini noma ngahamba into phekwendlu awutatazeli. Abathina sitatazeliswa izinto ehamba phekwendlu siphakathi. Ngoba in him we live. In him we move. In him we have our identity. Awuthina babelithi ngikuye. Athi Jesu kuhlala kimi. Nami ngihlala kimi. Ngiyocela noma yini. Ayibonge inkosi. Ngiyaphinda futhi umpostoli abazalwane isibusiso ukusindiswa. Ikhona impilo nje. Ikhona impilo lula kanje. Bafowethu. Lukhona uthando nje. OlikaJesu lugama olwandle. Into engagaleki. uJesu bayamlahla abantu afika ixoshela wena. uJesu bayaqeda awuJesu afika